Sesiphinde sabuya futhi nohlelo lakho olithandayo nelihamba phambili. Ulithola khona la kwi-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo uStar wami. Mina ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing la eMzansi. Uma kuwukuthi uyaqala ukubukela njengamanje, zintathu izinto engicela ukuthi ungenzele zona. Subscribe, ulike, phinde futhi ushare le channel to abangani bakho, ihlobo zakho, nakuwona wonke nje umuntu ofuna ukuthi azi ngale channel noma uthanda kakhulu indaba zothando, indaba ezithinta umjolo, because la we all about that. Sikhuluma nje izinto ezithinta ubudlelwane. It could be abantu ababili or more, and asikhethi yonke igender. Ngabe-ke udlalela wonke ama-team, siyakuthatha sikubeke la uzokhuluma nathi sazi kabanzi indaba yakho. Mayilungiseka siyilungise njengoba wazi ukuthi sinama-shows ahlukahlukene. Ukhona usilungisa umjolo, namhlanje ubuka uhlelo uStar wami. Mewukuthi nawe uney'nkinga-ke ezithinta umjolo, kulula kakhulu ongakwenza. Si-email ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengoba ubona-ke ukuthi la eceleni kwami khona intokazi ehleli nayo, Miss O'Black. So khuluma naye sazi kabanzi ukuthi yini embeka la, nanokuthi-ke indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu, uyaphila mama? Ngiyaphila njani bhuti? Siyaphila. Siyajabula ukuthi ube nathi uzokhuluma nathi namhlanje. Feel at home nje. Sikhululekele njengoba ubona. So nawe ukhululeke, sixoxe sibone ukuthi indaba yakho ihamba kanjani. Ubani usise sinaye namhlanje? Igama lami nguLuyanda Dlamini. Madlamini. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje. Lo hlelo igama lalo uStar wami. Surely njengoba ula ubonile abantu befika mhlambe bezoyiveza abanye noma abanye befuna kwaziwe ngama-relationship abo. Wena yini lekubeka la namhlanje? Mhlambe kukhona ongakuboni kahle kwi-relationship yakho othi yazini I've had enough. Isikhathi manje sokuthi ngizokhuluma because mhlambe uyabona ukuthi akuhambi kahle. Inkinga iqala ngokuthi ngibona engathi ngifihliwe. But then angiboni mina. Ngizwe ntombi kabhuti lo muntu lo engihlala naye ukuthi hayi ngathi wena akuwena owaziwayo le emakhaya. So okay, uxolo nje ukuphazamisa. Uzwa sengathi ufihliwe and wena awuboni lokho kusho ukuthi ugayi uyayiperfect into ayenzayo, uyenza kahle ngale ndlela yokuthi wena awuboni lutho. So mengabe kufika ivakashi lapho-ke la sekuvela khona ukuthi oh okay kukanje kanje. So sithathe sibeke isivakashi mesifika sikutshela kanjani ukuthi kunenkinga la, ubona kanjani? Ngaqala ngabona nje ngezenzo zantombi omabe nje sikhuluma, umbone ukuthi nje unento afuna ukuyikhipha ngaphakathi but then angimazi ukuthi iyini. So ngathi-ke ngenye imini samantombazane ake siphume because vele uyathanda ukuphuza nami ngiyaphuza. So ngathi asiphume siyophuza khona mhlawumbe mase sisodwa uzokuyisho inkinga yakhe. Hayi nangempela-ke siphume-ke siyophuza. Uthe masedakwe nje kahle sombona ukuthi wabona manje use-free and stuff. Waseyangitshela ukuthi yazi into enza ukuthi kahle kahle mina ngibe nje ingobani umuntu owaziwayo nami engimaziyo umngane nami amusho-ke igama nokuthi ingoduso kwalo muntu mina engihlala naye. So manje nasakwazi naye ukulokhu efihla kwamanje it's like uchithela umngane wakhe yena lo ntombazane le because mengale mina pretend ngathi akazi lutho ngala. So usisi lo umngani kangoduso yasemakhaya and also uyintombi kabhuti we-boyfriend yakho. So mengabe evakashile ube nako ukutreat-a otherwise up until uthole lento le. Njengoba nje sesiphumile-ke osisi ngithi nami uthi ngimbuze kahle like achaze because ngathi vele sekuyisikhathi ukuthi nawe siyefuna ukukhuluma. Ngimbuze mina ukuthi ayingoduso kanjani. Ayike asho-ke ayisho negama ngithi mina angikholwa lonto leyo ngoba nawe wazi ukuthi sesinengane ezimbili kade sazana nalo bhuti lo. So athi yena ungabe ungakholwa anginike nenamba athi asimfonini. Ngithi mina hayi mfethu wenza okudaka wena asifuna ukufonela abantu kanti yabo ayikho nalonto leyo. Ayike siphozeke kushaye isikhathi sigodo. Ngakusasa-ke babegodwa vele nabo intombazane le nobhuti. So bahamba sesisele ngimbuze-ke lo engitshola nayo ukuthi hawu unengoduso nawe emakhaya yikho mhlawumbe ungafuni ukuthi ingane igoduke nami awukazi nje wafuna ukuhamba nami goduke nawe. Athi ubhuti ayikho lonto leyo avuse nje umsindwana kube ngathi mhlawumbe mina into le ngiyayicabanga yabo isenqondweni nami ngithi nami hayi because ayikho into engingayibona ifoni yakhe ngingena yonke indawo. Ukukhululekele like uyenza yonke into oyithandayo. Yebo awekho ama-calls akangene nje ukumbona umuntu obona ukuthi abo la ikusasa uyalibona nje yabo. Angazi ngikholwa but then-ke ahambe-ke shuthi waye off 2 days and then ahambe emsebenzini ngisala
ngoba lento le ilokhu ingidla ukuthi noma kuthiwa umuntu medakiwe isikhathi esiningi Ukhuluma iqiniso, yes yeah. so ngithi awuthi ngiyifonele le number le ngizwe ukuthi mhlawumbe uma wakhe yini lo or yabo ayime ngimfonela aphendule usisi ngizwe ukuthi no mina akulona lo muntu osemdala lelizwi lo muntu nje yabo ayingidrop i-call because nami ayikudinga ngizoyisho into engilethele lana ke ukuthi sizama ukuthola ukuthi ngempela yini ingoduso yakhe le noma mhlambe ngicabanga kakhulu. Okay, before mhlambe sifike lapho ngifuna ukuthi sikhulume nge-relationship yakho nomfowethu. Uvezile ukuthi umuntu othembekile kuwena ongakazi utholela utho kuyena. Singakanani isikhathi nindawonye? Ngizwile uthe unengane eziwu2 okusho ukuthi mhlambe isikhathi eside nindawonye. Singakanani isikhathi nindawonye? Sesithandana u6 years. Unyaka wesibili decide ukuthi asihlale ndawonye because ayisikhona ingane eliyoqala. Okay. So nihlala ndawonye njengamanje ninabantwana abawu2. Kule minyaka ewu6 akakaza kunikeza ama signs ukuthi unengoduso. Uzwa ngoba sekufika umfowabo nentombi yakhe nakhona futhi yena akazi ukuthi uyazi because mayabe umbuza yena ukutshela ukuthi hayi no uyaphika. Ayikho into engekho leyo. Ayikho futhi into ebisolisa ngayo. Ngizwile mabe sikhuluma veze ukuthi wathi wenza i-call wayitshela ukuthi mhlambe umama yini yakwenza uyitshela ukuthi umama mhlambe wathi mombuza athi yena umama lo akusiyena umuntu athandana naye kangazi mina ukuthi cause wayemsave ngokuthi uMancop wathi ayi uma wakhe so manje yabo vele mase ngimbuza nami ngiyambuza nje but ngiyazi vele ukuthi uma wakhe lo. Oh okay, so lo muntu okuyena ingoduso wena wazi ukuthi umama empela iqhawe ke leli inkosi malanga. So njengamanje uthi ufuna ukuthola ukuthi ingoduso ngempela ingoduso nokuthi mase ngitholile ke mina ke ngimiphi because ngeke ngwazi komyeka because nje usubona ingane zimbili sengizoya manje so ngifuna ukwazi ukuthi yena ama plans akhe bethini because ukwakhuluma dala kodwa ukuthi ufuna ukuvela ekhaya but then after that usanawathula nje so ngifuna ukwazi into enje nagcina nihlala ndawo. Yes ngifuna ukwazi ukuthi usaqhubeka yini nento abeyifisa ekade sikhulume ngazo noma mhlawumbe ngoba esenegoduso yabo. Yeah, so wena ke manje sithi mhlambe siyamthola ukuthi ingoduso le wena yini oyilindele ukuthi uzothi uzoqhubeka nawe noma wena uyayitshela ukuthi hayi mina anginankinga ngingangena esithembeni ngingangena but then ngizozwa ngokuthi nkosikazi wakho umuntu onjani ngaphela ngeke ngiyesithembeni thola ukuthi mhlambe idlamlile lengoduso umuntu osifazane angakafuna ukushaya inkosi yami but ke kodwa phela ingane nazo ziyadinga ukuthi ziye ekhaya so ngangena esithembeni ngezwe ukuthi senibe ndawonye isikhathi eside kukhona nabantwana so mhlambe zizithandani mina nje noDali sinako ukukhuluma ngokuvakashelana ahamba ovakashela ekhaya bamazi mhlambe nina noba u2 menikhuluma izinto ezikanjalo ubekuvimba ngani uthi ugcina ungavakashanga khona izinto ade ezisho noma ubele ukutshela ukuthi usabambekile usamatasa into yadenza ukuthi ugcina ungavakashanga kubo into ebidala ukuthi ngingavakashi ukuthi uthe abantu bakubo ba street so it's either mase ngiveza ngokuthina athumela abantu or kodwa nje kumele silinde kuqala because ngeke sanangiveze nje ukuthi sebeningani ashadile akenzanga lutho nje so yona into beyade nje isibambile because besabeka imali ukuthi ayovela. Omunye umuntu mhlawumbe angasho ukuthi bongayiveza ngenye indlela le ndaba le ubongazama ukuhlala naye phansi ngizwele ukuthi wakwazama ukukhuluma naye phansi waba umuntu ongakunikeza i-direction noma wayiphika lona mhlambe yini ekwenza ukuthi ungaphinde mhlambe uthathe linye ithuba ukhulume naye before uze la noma ubonela ukuthi vele njobe esephikile umuntu ongeke asaphinde vele avume because uyamazi umuntu wakho usebenza kanjani impela because uyakwazi nokuthi mabe ngeshinto angenze kube ngathi mhlambe yonke into le nje ngiyayicabanga nje wena nephuzu yes ngoba nami anginayo ukuthi ngempela unengoduso so ngifuna ukuzothwala ukuthi ikhona ngempela yini ingoduso because ayishame angifuni uqamba mama ngiyamthemba so inamba wayithatha wena wayisave yebo so uyiphethe njengamanje nami yebo ikhona nefonini yami ayo ngathi it's about to go down so okay cela usitsheleke mhlambe ifoni yakho sibone ukuthi usitsheleke inamba sizwe ukuthi ikhamba kanjani uMancop lo somfonela ngayo yebo Mancop okay cela usiphi inamba yakhe cela ungibambele ngakumina sibone ukuthi sizokwazi ukuthi simthole uMapholoba
Okay, siqale la. Yeah. Khona sizokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle and iyazwakala loud and clear. Akuphazamisekanga lutho lapho mfowethu kwi-sound, yonke into isahamba kahle. Okay, cela ungitshele-ke ifoni yakho-ke sisi ngithathe inamba. Iyona le lapha phezulu. Okay. Ngibambele, ngiyabonga. Cela ungifakele lawo ama-headphones khona uzozwa kahle ukuthi kuhamba kanjani. So bafowethu nodadewethu siyafona njengamanje sifonela uMangcobo okusolakala ukuthi uyingoduso but inkunzi malanga ithi abamafishane namhlanje lama headphones ngimini but ke asibone Zasha, it's ringing. It's ringing. Hello. Sawubona mama kunjani? Hello. Yebo mama kunjani? Hello. Ngiyakuzwa mina ma, uyangizwa wena? Angikuzwa. Angizwakali. Hawu. Ukhala ngokuthi akangizwa-ke manje usisi la. Othi ngiphinde ngimzame futhi. Ngibone ukuthi kuhamba kanjani. Because ngifakile. Yeah. Yeah, ivelile futhi nala. Uthi ngibone ukuthi sikhiphani, siphinde sizame futhi. Yeah ne? Okay. Sesilungisileke bafowethu inkinga ye-sound ade sinayo ukuthi asizwakali lapha kuMangcobo. Let's try one more time sibone ukuthi ke manje uzosizwa yini. Hayi mengasizwanga namanje hayi. Hello. Hayi kunjani ma? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila, wazi wahlonipha. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami mama. Ukhuluma noMatifana la kumjolo show. Ngabe ngikhuluma noMangcobo. Ngisacela ukubuza kumjolo bani? Umjolo show. Jolo show. Okay, ngingakusiza ngani? Ngicela uqale ngiconfirm nje dadewethu. Angithi because ngine-email lapha phambi kwami evela komunye usisi uthe ufuna ngimxhumanise nomama uBabazile Ngcobo. Uyena engikhuluma naye? Yebo, uyena okhulumayo. Ukhuluma noMatifana la regarding udouble thinta umyeni wakho uSandile Makhanya. Hayibo, usenzeni manje Nkosi yami? U-right la ekhona? U-right mama, u-right but ke ngoba njengamanje kanje ngithe nje asikhulume nawe sobabili. Siqale sikhulume le ndaba because manje angifuni mhlambe uthathe ngamawala mhlambe uzwenza izinto ezingekho right. Ngilalela. Suthi into kanjena la sisi. USandile kuleminyaka ewu6 la eThekwini ufike wabona intombi and wathi mabe ibona le ntombi le wavesana. Ngiyaxolisa qhubeka. Hawu ma ungihleke uthi uSandile unentombi eThekwini? Ungaqhubeka bhuti. So mebona intombi la sebeneminyaka ewu6 bendawonye useyimithile nezingane ezimbili. Hayibo. Ima ke bhuti ngisacela ukubuza ukuthi ukhuluma ngoSandile wakwaMakhanya. Impela, uyena impela leyo engikhuluma ngayo Makhanya. Hayi. Ayikho nje leyo nto ukhuluma ngayo. Ikhona wema kuyima angikuzwa. Ngabe usuqedile ngivala ifoni yami ngoba mhlambe amahlaya lawo ngitshela wona. Lutho ma nginayo la intombi yakadlamini ekuyiyona esho ukuthi inezingane eziwuthubo babili. Hayi mhlambe basazokutshela ukuthi bayadlala.
Hayibo, Luthando nangu mama okhulume naye. Naye intombi osisi. Cha ngiyaxolisa bhuti angeke ngize ngikwazi ukukhuluma naye ngoba lowo muntu okhuluma ngaye angimazi. Mina into engiyaziyo ngazi ukuthi uSandile useThekwini uyasebenza. Eyintombi yingane yonke nje lento ngitshela yona mina angeke ngize ngikwazi ukukhuluma futhi lowo muntu angimazi. So ayikho into engayikhuluma. So ngempela uyingoduso yakhe. Ngicela ungiyeke sisabantu angikwazi hlukana nami. Imake uyingoduso kaSandile kodwa. Yebo ngiyona. Okay, ngicela ungibambele kanjalo ke sisi unganyakazi because ngifuna ukuthi ngimi-ede la umfo kaMakhanya mhlambe uzwe indlela azokhuluma ngayo nosisi yabo. Then emva kwaloko ke we'll take it from there ukuthi wena uthini noma uyizwa kanjani le nkulumo yabo. Kulungile umhlali. Okay, ngibambele nje kanjalo. Hello? Oh, ngikhuluma naye. Sawubona babakhe. Baba, Yebo njalo mama. yaphela unjani? Hayi ngiyaphilile ngangifuna ke namba engayazi kwenze njani. Ayikho into eyenzakalile efonini yami kodwa khona futhi into engifuna sidingide. Awu yini kangaka bese ke sidinga ideni mama mase ngifikile endlini. Cha baba ngeke sikwazi ngicela sikhulume khona la. Awu sithando sami. Uyabani ke sithando sami ufuna ngayo. Sithandwa sakho. Angazi Uthe sithandwa sakho. awu ngisho njalo impela. Hello? Hayibo. Ubani? Wemakhanya awusangiza nangezi. Ubani lo mbiza ngesithandwa sakho? Awu hey manje uyaphila. Sengivele ngagula. Ubani lo mbiza ngesithandwa sakho? Awu ngisiphela kwenzekalani vele yini kwenze njani lapho? Mina kumele ngabe ngibuza wena ukuthi kwenzakalani. Hayi ingathi ngiqala ukudideka ke manje. Awukwazi phela ukudideka ke. Awuzodideka manje na ke. Awukwazi nje ungangenzi kanjalo mina. Imako ubani ke le ndoda le? uMatifana mfethu womjolo show. Hayi kanjani manje pho abafazi bambafunani lapho kwena ndoda? Abafazi bakho kanjani manje? Ima-ke uma uthi abafazi bakho aningitshela kwenzakalani la kwenzakalani ngempela angilahlekile angazi mina kwenzakalani la Ingathi mina mama engazi kwenzakalani la because ngifonela ngiyafona nilani khona ngazi nikuphi kavele la nikhona. Asikho ndawonye thina sila e-studio eThekwini. Unkosikazi wakho noma ingoduso yakho ile emakhaya wawushiya khona wathi uyosebenza nje uzokwakha izingane la eThekwini. Awu. Wemama ufuna eThekwini manje. Wamna ngazi ukuthi emakhaya. Ima uneyingane wena ngaphandle kwalezi esinazo. Wemama ngicela ulento sibuye siyixoxe nanga la emsebenzini lapha. Hayi, the time is now. Naba abafazi bakho bobawuthula ngikulethele bona. Akwazi ukubuye sixoxe. Wena ubani nokhuluma nabafazi? ngoMatifana wemfethu lo laka lolu lisebenzisa endaweni wrong. Wena uqambela amanga uqambela uLuyanda wathi uMangcobo lo la uma wakho. Thina sazi ukuthi uma wakho lo wena uhlaba uma wakho wena. Yazi lento ekhuluma ngakhuluma nabafazi bamanje yazi sasemsebenzini xa sibuye sikhuluma. Siyakhuluma nje manje na. Hawu. Hayibo. Uyayivala kumyeni wakhe ifoni kodwa ima ngiphinde ngimi-ede futhi. Shothi namanje awungikholwa ukuthi indoda yakho yenzani la eThekwini? Ngisho ngisehlane mina. Ima-ke ngiphinde ngizame futhi ukuthi ngiyi-ede la ukuthi kuyigwala kuvesane kubaleke eyi kuyigwala kuvesane kubaleke lokhu. Yazi igwala lena. Nimqoma kanjani lo muntu oyigwala kanje? Ubalekelani? Hey Makhanya. Yebo mfethu. Hayi mfethu awukwazi ukungenza kanje. Sengingazi ukuthi manje mina ke manje ubheka izinkinga zakho ke. Azidalwanga yimina le inkinga mfethu. Wenze njani manje?
ufonisa abafazi bami lapha mina ngazi lutho okwenzakalayo. Unabafazi wena, unabafazi ababili. Awumanje futhi. Basibonisa. Yebo mama. Mina ungishiyela kimi emakhaya. Wena wathi uyofuna umsebenzi ngoba ubufuna ukuthi siphile impilo engcono. Kanti wena uyazi ukuthi uyogijimisana nesebe lapha. Ungangibiziye ngesifebe sisi. Ngiyakuhlonipha nawe ngihlonipha. Ungangibizi ngesifebe. Uzongithulela ke wena, uzongithulela. Indeni ibangayo. Stick sweet webhuti. Wena basibonisa ungezani ngempela. Ibizwa ngani lento yenzayo? Ibizwa ngani? Mama wena ngisehlala emakhaya lapho ugada umuzi kababa ukuthi manje ufunani eThekwini ufunani lapho kababa wena uhambe wena. Okay, ngicela sekuxabana ke mina lento le ingami. Lento yakho yonke indawo. Yekani ukuxabana lento le ingami ngifuna ukwazi mina ukuthi ngimiphi. Awukahle kancane wena uma uphuma makumiwephi. Cha ufuna ukwazi ukuthi njengoba phela indida lento yonke indida mfethu abafazi bami bathola kuze kufike lesikhathi ideka nje ke ideka ukuthi kwenzakalani weba mawuthi abafazi bakho sibangaka kanti silobolile mina mama ngilobolile ngakushiya ekhaya manje mawuthi abafazi bakho ubala nobani lapho konke lokho kwenzakala kwindida nami angikwazi ukwenzakalani kuyangidida nje ngiyadidekile ngizocela ukuthi ungisizeke baba kasibonisa njengoba usukwazile ukuthi uhambe uyolala nomunye umuntu esifazane iminyaka eyisithupha ungakaze ungitshele lutho mina ngihleli mina la ngibheka umuzi wakini ngenza yonke into ekumele ngabe ngiyayenza la ekhaya wena uyahamba uyolala nabanye abantu kunezingane wema khona nezingane imbili uyabo yonke nje lento eyenzakalayo nje mina wena mfethu yazi yonke lento iyangidida nje yenzakala ukuthi kwenzakalani usekona nje ukuthi Mkhize ngiyeza lapho ngisemsebenzini ngazi Mkhize yayiqeda nenyama yenhloko lapha kumele ngihambe ngiyodla khohlwa inyama yenhloko wena unaka inyama yenhloko kunenkinga ezingaka ekhaya awukahle mfethu wena emakhanya inyama yenhloko ebalekile wena nazi mina ngwale nginsizwa mina wethu mina phela umnsizwa bakho angithi ufuna ukubaleka manje ubalekelani angithi wena nje uthatha abafazi bami zobahlanganisa lapha mina ngikho mina wena njengenza udabe kumele ukhulume nami eceleni ngoba wena wahluleka ukusihlanganisa yikho ke sesila yini nekhulunywa eceleni Nkosi yami yini eceleni ilento esiyenzeka manje mina ngiyindoda mina angifuni lokho ngiphikisana nabafazi wena uhlele eThekwini mina ngazi ukuthi uyasebenza kanti wena ubhizi ukhanda ingane yabona ke yonke lento iyadida ngiyacela bantu ukuvala ucingo lami hayi nawukwazi ukwenza kanjalo mfethu uyenzelani lonto ulivalelani ucingo ngithi ngiyangifonela nawe mfethu lapho ungithatha nabafazi bami hayi bye hayibo emakhaya uvalile khulileka sisi ngizom-eda la okungcono akhethe okungcono akhethe belokhu ebaleka okhetha nini hayi kumele akhethe akakwazi ukusenza kanjalo nangu umuntu bo hawu sengathi angayibamba futhi akasayibambi-ke manje wemakhanya mfethu ngeke ngikuyeke ngizoloke ngiyila nje emva kwakho manje futhi inkinga yakho kahle ikuphi ngifuna ukhethe unkosikazi wakho noma ukhethe intombi owayithola eThekwini wayisusa kubo wazoyihlalisa nawe nakipita wayizalisa izingane eziwu2 khetha-ke Mangcobo ukhona Mangcobo lapha ulalela uMangcobo uyakuzwa wemama ngizofika lapho ekhaya ngizofika ngikhulume nawe sixoxe kahle lalela-ke baba ayikho into ozongichazela yona njengamanje ngoba isikhathi sokuchaza ubile naso wangangichazela okokuqala nje mina ngazi ukuthi wena la uhlala khona inetwork yakuhlupha mangikufonela angikutholi ngezikhathi ekumele ngikuthole ngazo ngoba wena la uhlala khona inetwork ayikho kanti wena uyazi ukuthi wakhana nezingane okulandela lapho kuzongisiza-ke umfoko amakhaya njengoba ubusufikile ekhaya wazoletha inkomo zakho uyomsiza-ke ukuthi uzilande ziphindelekile iy'ngane zami-ke nezengihleli nazo la ngihamba nazo uqhubeke-ke nalo tikline wakho wena angena utikline khuleka wena bebe zilethe ngala iy'nkomo hayi wemama hayiwo ngiyacela ukuthi lento siyilungise
ungaze kufike leso sikhathi uyazi nawe lapha emakhaya uzongibukanisa nomphakathi wenze kodwa kumele wena ungibukenise mina nomphakathi bazofika izandla ngoba wena uyindoda kanjani ngcono kuba umphakathi mina wena izwe lonke manje angazi kwenzakala lapho ulapho kumajola bani ushuthi ukhetha yena ushiya mina ukhethe ingoduso yakho ushiya mina madoda usumzalisile mfethu izimbili izingane umzalisile manje usisi izimbili izingane mekuwukuthi kanjani khona omunye usisi wathi ibuyisa-ke uyibuyise nayo ibuyise because manje uyidlile phela ngibubuyiswane hey wemfethu anginaso isikhathi sokudlala lana naba abantu besifazane bawu2 yebo mama uyangithanda hey mama uyazi ngaphakathi enhlizweni yami mina nguphi ngaphandle enhlizweni yakho njoba yini ngaphakathi shuthi mina ngaphandle awunawo mama ukhona enhlizweni yami inhliziyo yakho inkulu ke mbo kanjani ngiyacela ngizofika lapha ekhaya ngichaze udaba ayikho into ozoyichaza khuluma manje ukuthi uthatha yena noma uthatha mina ayikho into engizoyikhuluma njengamanje mama because nawe uyazi usudaba masinenkinga ekhaya sihlala phansi sikhulume sixoxe asikho isidingo sokuthi sikhulume wakuhlula wena lokho kwakuhlula iminyaka u6 baba kasibonisa kwakuhlula ukuthi uhlale phansi nami ukhulume nami mawukuthi bekukhona into ebingasakujabulisi noma into osuyibone ngathi ngcono la uyibona khona yindaba ungangitshelanga mina ayikho into engathi mina ingijabulisa ayikho into enjalo kodwa nje ukuthi nje na umama lo munye ngiyafisa ukuthi nazane ngisondele ngize ekhaya kwaziwane nje kube kuhle phezulu yabo lento hayi lento eyenzakala kulokho ekubangwa kuya le nale la mina nginaso isikhathi sokudlala yazana anginaso nje isikhathi sokudlala yabo lento yakho iqalile njengokuqala kwakho uzoyiqeda ukhumbuleke ufike lapha ekhaya uzolanda inkomo zakho ngiyona into okudlala mina hayi phela uluyanda uthi akanankinga wema ukuthi abe unkosikazi wesibili awutshele wena oluyanda wakho ukuthi angithanda nangu mama ngicela ukhulume naye nangu wena sibebekazi akho umuntu ozofika la emshadweni wami ebese ezozenza umanqungqushishilizi ayikho inkinga sisi mangabe ufuna ukuhamba hamba mina ngizosala ngoba shema ngiyindawo nkosi yami angiyindawo lalela ntombazane makuwukuthi vele yabo lento oyenzile usazoyenza nakomunye njobe enzile kuwena ngeke ngazayenze phela mina ngiyamanelisi ngihlala naye isikhathi esiningi ngeke ngazayenze oy magobo ngiyacela nehlisa umoya please nehlisa umoya lolu daba wehlekile nje kadaba wami mase ngifike ekhaya sobe sisixoxa lolu daba ayikho into engisazoyixoxa nawe mina so baby uthi ukhetha abanike baby yebo mama ukhetha bani hayi mina ngikhetha kokubili sengineyingane ngalana nangala ngoduso yami akukho akekho umuntu okumele ngimshiye awukwazi hayi angiyazi ke lento ke manje nakhe hayi angiyazi ke lento ngathi kuyasiphinda ke lokuyana ke yazi kuyasiphinda inkinga nkosi yami noma ungasala ngedwa ngavele bengivele ngizazi ukuthi ngedwa yo hayi bafethu angazi ke mina hayi angazi phele wona amagama ku-situation ekanje kwenziwa njani ilula mina ngizogoduka ngiye kubo kamfana khona bezongazi ngazi uma wakhe like bonke abantu hayi bafethu hayi angiyazi lento bafethu angazi nanokuthi ngizothini futhi phela yona amagama khipha sisa ama-headphones akho ayikho lento so i-situation ikanje manje nenze njani uyamlwela lo muntu wesilisa noma uyaphuma kuyena ngeke ngikwazi ukuphuma but uyazi ukuthi uyobhekana nani ayikho inkinga ngizohamba mina mase ngifike lapha bazothumela abantu ekhaya ngizoba ingoduso yakhe nami yonke engiphika nayo yo hayi bafethu hayishi
Yabo le show le ihlezi nezigaxa bafethu. Mhlambe nawe khona okufihlile and uyabona ukuthi ukhathele ukuthi akufihle ufuna kuveze. Ngi-email mfethu. mjolosho@gmail.com mjolosho@gmail.com. Mhlambe ufana noLuyanda iminyaka ewu6 ufihliwe uyitshela ukuthi we-straight then kuthi ngo4 5 years ufind out ukuthi hayi lo muntu unomfazi emakhaya ngoduso kusele uthi ayishade. Waza la simveze obala. mjolosho@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Siyabonga kakhulu.